emoyeni eziningi izinto ezingihlebelayo ezengiphushela ukuthi ngishintshe lokhu engikuthunyelwe ukuthi angikusho namhlanje, kodwa ke siyambonga uNkulunkulu onqobayo. Amen. Ngizocela nje bazalwane sivule uGenesis chapter number 35, sifunde from verse number 9 to verse number 12 egameni likaJesu. Amen. Genesis chapter 35, sifunde verse number 9 to number 12. Amen. uNkulunkulu wabuye wabonakala kuJakobe lapho evela ePhadani Aramu, wambusisa. uNkulunkulu wathi kuye, igama lakho linguJakobe, igama lakho alisakuthiwa uJakobe, igama lakho liza kuba nguIsrayeli. Wayeseqamba igama lakhe ngokuthi uIsrayeli. uNkulunkulu wathi kuye, nginguNkulunkulu uSomandla, mawuzale wande. Isizwe, yebo, ibandla lezizwe liyakuvela kuwe. Amakhosi ayakuphuma okhalweni lwakho. Izwe engabapha lona oAbrahama noIsaka ngiyakulinika wena, nenzalo yakho emva kwakho ngiyakuyinika lona. uNkulunkulu wenyuka esuka kuye endaweni lapho ebekhulume naye khona. uJakobe wayesemisa insika endaweni lapho abekhulume naye khona, insika yetshe. Wathela phezukwayo umnikelo wokuphuzwa, wathela namafutha phezukwayo. Amen. Baba, egameni likaKristu Jesu ongcwele siyabonga. Khuluma ngelizwi lakho uNkulunkulu wethu namandla, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. La esifunda khona bazalwane, sifunda indaba ka Joseph, kaJakobe. uJakobe uzalwa uIsaac. Amen bazalwane. Hallelujah. Uzalwa uIsaac noRebecca egameni likaJesu uKristu. Amen. Amen. So kwathi uma kufika isikhathi mhla uIsaac benoRebecca bahlangana bese sebezala amadodana amabili, okuyena uJakobe bese kuba Esau. Bazala kahle bazala amawele. Okay. Amen bazalwane. Amen. So ngesikhathi uRebecca ubeletha lamawele womabili uEsau noJakobe. So lithi ke izwi likaNkulunkulu, uma ebeletha uRebecca bese sekuphuma uEsau kuqala kunoJakobe. Alright. Amen bazalwane. Amen. Okusho ukuthi noma beyamawele bazalwa ngosuku olulodwa, kodwa ama-minutes nama-seconds bashiyana ngawo ngokuzalwa kwabo. Amen. Noma bamawele kodwa isikhathi esomuntu nomuntu adiliva ngaso noma avela ngaso emhlabeni izikhathi ezingafani. Okay. Amen bazalwane. Amen. So selithi ke izwi likaNkulunkulu ke ngesikhathi esekhona lamadodana lawa sahamba isikhathi kwafika isikhathi lapho khona uIsaac esemdala esefuna
ukuwabusisa amadodana akhe, kodwa ngenxa ukuthi ise uyena izibulo lakhe, uyena omdala ngokwesikhathi noma ngokwama minutes nangama seconds nangama hours, kwase kufanele ukuthi uma release iblessing noma inheritance yakhe yobuzibulo isale kuIsau. Amen bazalwane. So kwasho ukuthi uRebecca uyezwa ukuthi umkhwenyana wakhe ufuna ukuthi abusise indodana yakhe yokuqala. Amen bazalwane. So wayese esephusha uJakobe ukuthi uJakobe akube uyena othola isibusiso sokuqala sikayise noma uJakobe kuyena omncane. Amen bazalwane. So ke selithi ke izwi kaNkuluNkulu uyena uRebecca who was busy pushing uJakobe ukuthi athole isibusiso sikayise uIsaac, even though kungesiyena omdala, even though kungasiye ifirstborn who deserves lesi sibusiso lesi sokuqala esizokhululwa uyise uIsaac. Amen bazalwane. Amen. So uRebecca was busy doing wonke ama preparations ukuthi sitholakale isibusiso singaweli kuIsau ngoba kuyena ilontuzana firstborn. Selithi ke izwi kaNkuluNkulu during iconversation yabo uRebecca noJakobe, selithi ke izwi kaNkuluNkulu wayesethi uJakobe angeke yini manje endaphe sengehlelwa isiqalekiso sokuthi ngintshontshe isibusiso engingasifanele. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. So selithi ke izwi kaNkuluNkulu ke kwenzeka ke sitshontshe ke isibusiso ke, selithi ke izwi kaNkuluNkulu ke wayeseyakhula uJakobe. Uma uJakobe esekhulile naye wasitholela umfazi. Lo mfazi lo wayeseba namadodana akhe awu12, wayesezala amadodana. Amen bazalwane. Amen. So uma esebe namadodana kwase sekufika isikhathi la khona kusaphilwa, kwase sekufika isikhathi la khona uJakobe eyakhona ukuyothandaza noNkulunkulu. Uma esathandaza noNkulunkulu la ku chapter number 35 uverse number 9, selithi ke izwi kaNkulunkulu wayesethi ekuthandazeni kwakhe ebambene noNkulunkulu wayesethi angeke ngize ngikiyeke ungakangibusisi. Amen bazalwane. Okay. Wayeseke uNkulunkulu ke esiyambuza igama ukuthi igama lakho nguJakobe. Jakobe ya. Ukusukela ke namhlanje ke igama lakho awusekuba uJakobe, usiyoba uIsrael. Hallelujah. Amen bazalwane. So ke saseke uma izwi kaNkulunkulu liyaqhubeka liyaveza ukuthi uNkulunkulu wayesethi kuyena kuwe sekuzovela isizwe. Yes. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. So kwaseke sekufika isikhathi la khona ukuthi ngesikhathi sekushintshiwe igama lika Jakobe to Israel. Yes. Alibonge igama lika Jesu. Amen. So sekufika isikhathi sekuyaphila namadodana nefamily yakhe, sekufika isikhathi sendlala eKhenani. Yes. Amen bazalwane. Amen. Ngesikhathi sifika isikhathi sendlala noma kufika ifemini eKhenani, wayese esefikelwa umcabango uJakobe which is uIsrael ukuthi okungcono asehlele Egypt noma asehlele eGibhithe, ngenxa yokuthi eGibhithe khona banakho ukudla. Hleze masehlele eGibhithe we will be able to survive kuze kuphele indlala eKhenani. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. So indaba yambazalwane ikakhulu la encwadini kaExodus from abantwana bakwaIsrayeli sizofocusa nje kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Amen. So selithi ke izwi kaNkulunkulu ngesikhathi besuka eKhenani behlela eGibhithe, selithi izwi kaNkulunkulu sebefika
eGibhithe bafica uJosepha. Amen. Amen bazalwane. uJosepha is one of ama sons kaJakobe. Okay. Amen bazalwane. Amen. So ngesikhathi ke sebefikile eGibhithe sebefica uJosepha vele ngesikhathi abafika ngaso uyise nefamily yakhe nabafowabo uJakobe was already ekuma positions are right eGibhithe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Amen. So selithika izwi kaNkuluNkulu ke base sebeyafika eGibhithe bahlala khona. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Bahlala kahle khona nenkosi okwakuthiwa uFaro eyayikhona lapho yabaphatha kahle ngoba yabanikeza a special place la ababezohlala khona. Yes. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngoba lithi izwi kaNkuluNkulu inkosi yaseGibhithe yamkhonza kakhulu uJosepha yamthanda yaze yamthemba nangezinto zaseGibhithe even though uJosepha wayengabelongi khona eGibhithe. Amen bazalwane. Kahle uJosepha ubelonga eKenana. Amen. La oyise nabazali bakhe nabafowabo abasuke khona ngenxa yendlala. Amen. Amen bazalwane. Amen. So ke selitheke izwi kaNkuluNkulu ke sahamba isikhathi kwase sekuvuka enye inkosi eGibhithe eyayingamazi uJosepha. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Uma ivuka lenkosi ivuka iyaphatha iendapha isi-oppressa nabantwana bakwaIsrayeli bese eGibhithe. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Ababhilongi khona kodwa ukufika kwabo khona bafike ngenxa yesimo abasishiye eKenana. Amen. Amen bazalwane. Amen. Isimo esibenza ukuthi basuke eKenana babalekele eGibhithe isona esibenza ukuthi noma ngathiwa babengalithandi iGibhithe Kumele bahlale. Amen Yo. bazalwane. Kwakumele ukuthi bahlale khona for 400 years behleli eGibhithe noma ngabe babegqilazwa kangakanani. All right. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Noma ngathiwa uFaro wayebambisa mhlambe imigodi. Amen bazalwane. Amen. Lithi zikaNkuluNkulu wayeze bagqilaza nangeyitini. Yeah. Amen bazalwane. Wayebasebenzisa imisebenzi yamandla abantwana baseKenana abasuke eKenana ngenxa yendlala. Amen. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Sikhumbule bazalwane ukuthi njengoba nje bese eGibhithe ababhilongi khona. All right. Ngokuzalwa abazalwa eGibhithe bazalwe eKenana. Hallelujah. Alibonga igama lika Jesu. Amen. So ukuzalwa kwabo eKenana bakhula kwaba nesimo Nkosi yami esibaphoqa ukuthi abaye eGibhithe Hallelujah. only for survival. All right. Amen bazalwane. Hallelujah. Nabo babese befisa ukuthi ababuyele eKenana kodwa ngenxa yesimo esingakapheli eKenana kwabaphoqa ukuthi abahlale eGibhithe noma behlukunyezwa. Yebo. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Alibonga igama lika Jesu. Amen. Noma ngabe wayebagqilaza nangosimende uFaro abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe kodwa babengena choice ngenxa yesimo abasishiye emumva abazi kahle futhi ukuthi asikashintshi. Amen. Yo. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Ngoba iKenana indawo noma it's a location la uNkulunkulu athembisa khona uyisemkhulu wakho uAbraham ukuthi phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho uye ezweni la engizokutshengisa khona ngizofika khona ngikubusise. Amen. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Dasemlizwe
sizonela uNkulunkulu athi uzombusisa kulo uAbraham kuendapha manje sekufika isimo sefamine sekufika isimo sendlala. Hallelujah. Isizukulwane sakhe uAbraham angakazi acabanga ukuthi sonke sifikelwe indlala sisuke ezweni asishiyele lona ukuthi siphile nezizukulwane zalo ukuthi siphile khona kahle siendapha sesifikelwa indlala. Alibonge igama lika Jesu. Uma ifika indlala isiyabaphoqa ukuthi mabaye eGibhithe. Amen. Awu amen bazalwane. Hallelujah. So iGibhithe la seseliyabacindezela. Yes. Libacindezela ngenxa yokuthi uFaro was benefiting kubantwana baseKenani. Amen. Awu alibonge igama lika Jesu. Umnotho waseGibhithe wakhula kakhulu ngenxa yokuthi kunabantwana bakaIsrayeli abasebenzisayo ngamandla. Kodwa ubasebenzisa ngamandla abaholele kancane. Amen. Awu alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. It wasn't easy nakuyena uFaro ukuthi abadedele abantwana bakaIsrayeli. He is benefiting. Ngenxa yokuthi uyabenefita kubo. Amen. Awu amen bazalwane. Hallelujah. Hleze lemithetho yakhona eGibhithe babengayazi. Awu alibonge igama lika Jesu. Babenga comply na kuyona imithetho yaseGibhithe ngoba vele abasibona bakhona. Imithetho ababezothi uma beyiveza mhlambe kumphathi waseKenana izikhalo zabo zizwakala iseKenana hayi eGibhithe. Right. Alibonge igama lika Jesu. Noma ungahlala eGibhithe uzitshela ukuthi iGibhithe okulo lizophatha kahle vele Amen. kuphatha kahle. Yo. Ngoba awubelong eGibhithe ukhona eKenani. Awu alibonge Come on now. Awu alibonge igama lika Jesu. Asizalelwanga ukuhlala eGibhithe webazalwane. Hallelujah. Sizalelwe iKenana. Awu alibonge igama lika Jesu. Noma kungathiwa iGibhithe mhlambe kuendapha kuba khona la lisiphatha kahle khona. Kodwa iqiniso lithi asibelong eGibhithe. Awu alibonge igama lika Jesu. uNkulunkulu namhlanje ungithumile webazalwane ukuthi angizomemezela ukukhishwa kwabantu bakhe eGibhithe. ngoMose amvusa ekuzalweni kwakhe uMose iassignment yakhe vele umvusela ukuthi akayobakhipha eGibhithe. Awu amen bazalwane. Hallelujah. So lithi ke izwi kaNkulunkulu useyafika noMose useyabakhipha ngesandla esinamandla. Bayadabula ulwandle olubovu ngokuhamba kwendlela. Bayafisa ukuthi ke manje ngoba indlela yinde bayafisa ukuthi ngazi ukuthi sesingabuyela emuva. Bayafa abanye ehlane bafisa ukuthi ngazi ukuthi sesingabuyela emuva ngoba kungcono ukuthi sifele eGibhithe ngoba eGibhithe at least khona bebezosinqwaba. Awu alibonge igama lika Jesu. Hleze eGibhithe besisoba nawo amathuna ukuthi izizukulwane zethu noma sezingafika zona eKenani. Kodwa uma sikhumbula ukuthi kunoyisemkhulu bethu abafele eGibhithe noma their generations and generations kwakuzoba khona umlando ukuthi bakhomba ukuthi nali ithuna likakhokho wenu nanti ithuna likakhokho wena ekhaya kodwa ngenxa yokuthi iGibhithe akusilo elabo. Amen. Awu alibonge igama lika Jesu. Kodwa ngithi uFaro kwayena ngimblame ngokuthi abagqilaza abantwana bakaIsrayeli. Amen. Ngoba vele igqilazela abantu okungasibona bakhona. Yeah. Awu amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kufanele isono singaphathi kahle. Amen. Ngoba vele you were not meant ukuhlala esonweni. Awu amen bazalwane. Ithi uNkulunkulu ngoba ke bazalwane siyakuhlala esonweni kuze kuvame umusa yini. Amen. Awu amen bazalwane. Hallelujah.
Haleluya. Amen. Ngizomemezela bazalwane ebusuku ukuthi iGibhithe elifanele ukungaphathi kahle. Amen. Ngoba awusiyo